Abangelele bafethu eNingizimu Afrika. Ngicela mawuqala ungenele page bafethu ulike bafethu subscribe bafethu comment bafethu. Bafethu ngicela uxolisa kakhulu umfethu lo engisebenza namuzwa akekho namhlanje. So khona umunye umfethu engizosebenza nawe uzongilekelela khona into encane asayilungisa. Bafethu namhlanje bafethu ngiphathele nangu umfethu usesichazelile bafethu udaba lakhe. Njengamanje mfethu uzolichaza udaba lakhe bafethu usufuna simsize ngani. Ngiyalazi msengichazelile but njengamanje kubalekile ukuthi achazele nina ababukeli anitshele ukuthi istory sakhe sihamba kanjani and ufuna simsize ngani sina njengamanje mfethu ukhamba kanjani. Hey bhuti wami ngiyaphila mfethu ngezokwena. Hayi ngiyaphila mfethu ngiyakubona ukhathazekile mfethu. Ukhathazekile moyeni. Kunzima mfethu. Mfethu igama mfethu ubani? Usiphamandla wakawele isibongo. Wakawele. Wakawela. Wakawela. Wela. Okay. Mfethu usongichazelile mina mfethu. Isitori sakho ngisibukile mfethu. Ngicela bese uchazele ababukeli mfethu ukuthi kahle kahle mfethu ithini into ufuna sikusize ngani kwenzakalini. Uzobhalela abantu kanjani nje ufunani? Ufuna kusize ngani? Bafowethu la kukhona isimo esingiphethe kambi kakhulu mfowethu. Kukhona into eyenzeka ngisakhula ngisawumfanyana ngisamncane. Engangokuba mawuthi usakhula bumngakanani? Mfowethu noma ngasakhumbula iminyaka kodwa ngangisawu 20 something ngisamncane nje kwangempela mfowethu. Okay. Ekhaya mfowethu bengihlala nodadewethu. Udadewethu enomntwana wentombazana. Okay. And bese sikhula sizwana mfowethu nodadewethu uma nobaba bewabevuka engangokuba mfowethu saqeda isikole nje umkanye sinosisi. Sizwana mfowethu ayikho into engayazi yakhe naye into engayazi yami kodwa mfowethu ngicabanga ukuthi ukuthola abangani abarongo ekukhuleni kwami nalezi zinto zotshwala nama drugs mfowethu ikona kube nomthelelo omkhulu kakhulu mfowethu. Ngoba manje ngikhuluma nawe angazi ngaqala kuphi le ndaba mfowethu ngoba inokuxolisa phakathi nokuyisola. Nokuyisola yeah. Manketshane mfowethu ngiphuma ejele. Kade ngiboshiwe ngiboshelwe i-rape. Ngarape ingane kadadewethu. Mfethu. Abona mfowethu ngekuchazele ukuthi ubulwane engangiyibona ngalesa ikhathi ngalesa insuku engangibuthathaphi mfowethu ngoba ngikhuluma nje ubaba osethuneni ngicathwe esola ngami. Manje mfowethu la ngidinga usizo mfowethu lokuthi ngibuyele ekhaya ngiyakukhumbula ekhaya mfowethu lo ngabuye ejele ngihambe ngihlala abakhona abafowethu abangazi sebengisizile nabanye futhi futhi ngeke ngahlala nabo ngaphakathi ejele abaphuma kuqala bengisiza kanjalo kodwa manje umoya wami akutholile ukuphumula ngakabuyele ekhaya mfowethu. Ngiyoxolisa kudadewethu ngesenzo sami engasenza. Mfethu kezwakala ngiyasiza isitori sakhe ngiyaluzwa udaba lakho. Mfethu lento wayenza mfethu wayinangaki ingane dadweni uyenza lento. Noma ngasakhumbuli kahle kodwa mfethu yabona ko 10 13 years lapho mfethu. Ngoba wayesathomba. Futhi wena waphuca ingane umntombi bayo. Kahle ngayiphuca impilo yayo mfethu leyo ngane. Uba wakubopha udadewenu wakubopha. Mfethu ngabanjwa amaphoyisa mfethu nakhona ngifuna ukubaleka mfethu kodwa manje usisi wabona ngeke le ayingangayidinga amaphoyisa ngifonela amaphoyisa afika azongithatha mfethu. Mfethu lento wawuyenziswa yini mhlambe yini oyakwenza ukuthi wenze lento mhlambe noma ingane indlela eyenza ngayo kwenzakalani yini yadala ukuthi wenze lento uzuze ayingane dadewethu ayangenze kanje. Ngathi mfethu ngingawabeka ama excuse abemaningi kodwa nje mangikhumbula kahle mfethu ekukhuleni kwami mfethu kube yikona ungayiphathi kahle udale konke lokho mfethu.
ngoba ngingawablame ama-drugs. Mina mfowethu ngiwumuntu odesemisa ama-drugs kakhulu. Ama-drugs akanjani? Uma uthi ama-drugs phela ungasho ukuthi ama-drugs ahlukahlukene mfowethu insango, utshwala, umgwinyo, ukhona nalo kuthiwa ingidi mfowethu lo uphenywa ngebhodlela. Ikona kade ngimandla kakhulu kuona lokho mfowethu engangoba masulibhemile lela philisi mfowethu engazi nengqondo iyahamba. Shuthi wena ngesikhathi uyenza lento mina bethi ngifuna ukuthola nje sami uyenza lento wawudla ama-drugs wawungekho sober. Mfowethu ngangidle wona mfowethu ngingalalanga ngifike nje ekseni ekhaya. Wavena wakhetha ukuthi nganayo namhlanje ayi wayiba wenza kanjani wayibamba ngenkani iye kwenza kanjani but iyavuma yona kwenzakalani ubani owaceba? Yabona bhuti wami mfowethu kushuthi ngingasho ngithi abona indlela noma iso ngangibuka ngayo ingane ngoba yinhle ingane kasisi imkahle ingane kadadewethu yayizwe le ndaba wena usubona intombi mfowethu ngabona intombi mfowethu mina sengiyalala ebusuku manje ngiyacabanga lengane kushuthi nje kuloko kufika lezi ithombe lokufika lezi ithombe lokufika lezi ithombe zonke insuku ngihleli nazo kwaze wafika lesuku lesigameko mfowethu ndoda engiyayisola mfowethu ngesenzo sidaba lakho wayenza kangaki lento wayedlungula kangaki ingane kwabe kanye mfowethu kwabe kanye kodwa ekusho ukuthi indlela nami engenza ngayo mfowethu ngoba kwayona mfowethu ngayishaya wayishaya uyibeka nje isandla mfowethu ngoba yayingafuni ngoba ngicathi mangikhumbula kahle ngayilimaza nje ehlweni mhlawumbe eselilibuvu ihlo kanti ekanjalo nje futhi ngoba ngayilimaza ngempela ngangiyisilwane njengoba ngisho nje mfowethu ukuthi ngangiyisilwane. Namba yami ngithathe Hey Ntama ubuyazi intaba nezintabakazi sengidlule kuzona ukuthi nje ngithole nje iphone number yakho ma khona sengitholile iphone number ngiyanyanya empilweni yami ngiyanyanya ngifuna noma ngibona ufunani mina ngiyakwazi lokho dadewethu bengisacela nje umzuzwana ngikubone mntakama yazi dadewethu impilo yami isishintshile mfowethu and bengifisa ukufika ngicela ukufika kuwena ngizoxolisa ma ukufika nje kuwena ngizoxolisa kuphela uma sinyakushiya futhi ngiyahamba njengoba ngingi wangibulala ngiphila ngicela wangibulala ngiphila wena dadewethu ngizela ngoba uzobona zokubiliswa ngamanzi mina uzobona ngiyacela ufunani wena la anihambele ngibe ini ngiyapi namakhamera la ngiyapi namakhamera anihambele angimdingi lo la kulungile mama sabona mama anihambele angimdingi lo la mama asimdingi siyacela nisizwe bani akahambe hambani bese no angithi igama lami